BMK YouTube production njengamanje siphethe ichwani lenduku insizanga la eJolvet le ethi Show Music ngendlela esimanga ngana kwethu sikubingelele Sanibona ninjani? Siyaphila qhawula kethi mfethu asiqale ngegama lakho yindaba wena ubizwe ngochwani lenduku Igama lachwane lenduku linzima kakhulu ngoba ngalithola ngisafunda isikole kahle kahle yabona nje njalo manje esikoleni ngangivele ngikhetha uwehlathini bese ngiyesikoleni abantu bala bengibona bagcina sebengibiza ngochwane lenduku manje saqedeka isikole ya esikoleni ngaqeda alright mfethu asibuyele ku music wakho ngana kwethu mfethu ushama upushuni uhamba kanjani umusic wakho ushune engudlalayo mfethu ngidlala nje lo wabawuphe mfethu exactly ngoba uyena umuntu engibukela kuye yebo so mfethu ingoma zakho sowuzikhiphile noma usabhizi nazo kuhamba kanjani mfethu engomeni enginazo ngiqala ngawucula nginengoma ethi emathandweni kunzima leyo ngoma leyo mfethu ayisekho online ngayikhipha kodwa yona iyatholakala bese kube ukuthi ke kuwona lo nyaka esiphuma kona ngiyenzile EP yengoma ezu2 okay bayithola kanjani yona iEP EP yatholakala online umuthi nje chwane lenduku kuvela mina straight chwane lenduku kwa YouTube Spotify yonke indawo ngiyatholakala nje ngana kwethu amazwi ongawadluliswa kuba huphe njengoba ekunikeza ithuba wa perform stage ungathini ke amazwi engiwadlulisa kubhuti omdala uba uphe ngingasho ngithi ngiyabonga kakhulu ba uphe mfowethu noma ubhuti omdala ngendlela nje umculo lo angakithi asewukhuphule ngakhona ngoba konke lokho esikwenzayo ngesiqamba manga sibukela kuye so konke nje okwenzakalayo kakhulukazi thina ngale Jolvet ibona namajimbosi sibukela kuba bafowethu siyacela ukuthi le ndlela abayikhandile bangayiyeki nathi sikemva kwabo siyeza seniva kwabo uyeza mfethu abafisa ukulandela ku social media bakuthola kanjani bakufonela for bookings benza kanjani ya mfowethu ku social media nguchwane lenduku at all ba for TikTok WhatsApp yonke indawo bafo nje nguchwane lenduku bese kuthi igama lami la ngempela nguSimpiwe ngwakangcongo ngihlala eJolvet enhlawukeni indawo suka madoda mfana kethi siyabonga kakhulu ngesikhathi sakho asithemba ukuthi iyohlangana futhi ke kumcimbi olandela mfowethu kunokunye engifisa ukuthi ngikudlulise kubantu sasa lokukusayo ngiyalapha kuMantongomane ngiyakhona kuMantongomane ngiyokwenza lokho uma ngithi ngiyokwenza lokho ngiyothi saqashula isilwane hayi ngizobe sengiqedile bayazi abantu abangithanda ukuthi ke sekunjalo akukho kushintshile kusasa lokukusayo danke ngane kwethu yebo ngiyabonga zola ke nawo kuba umnandi obungaka ayilensizwa impela ithi umusic wayo ushaya ngendlela yesimanga